Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhala la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzela ukuthi-ke uma ngifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka. ZikuTrend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolu suku. Ingane kwethu esikubhekela-ke nje igameko ezibuhlungu ezenzeka mihla namalanga la eMzansi. Lo esimbona-ke esithombeni ngala igama lakhe u-Anna Ramolo wasendaweni-ke yaseZebediela eLimpopo. Ubekwa ukuthi-ke ubehamba nobhuti wakhe lo ongala ngesikhathi-ke bengasabuyi ekhaya. Babe-ke sebeduka kanjalo babhekwa osukwini-ke lwayizolo kuvele-ke iy'ndaba-ke ezibuhlungu zokuthi-ke lo u-Anna Ramolo obephila ngokukhubazeka njengoba simbona ukuthi-ke uhamba nge-wheelchair. Yena-ke isidumbu sakhe sitholakele ehlathini sigqitshiwe, kusho ukuthi-ke sincwatshiwe, kusho ukuthi-ke ubulewe wase-ke eyagqitshwa ehlathini. Then-ke ubhuti wakhe lo ongala kuze kube manje yena akakatholakali. Lesigameko senzeke lapha endaweni-ke yaseZebediela eLimpopo. Like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini uphawula kwakho ngalolu daba. ZikuTrend TV izohlezi ikhona inilethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.